naye endlini. Yeah. Ngiphuma naye yonke into ukudla yonke into nje sihlezi ndawonye. Yeah. So manje ngisole ngazuthi useyacheat unomunye umuntu. Yeah. Akasanganelisi kahle. Oh yeah. Usenalo nje ukuthi akanginikeze ngendlela ade enza ngakhona before. Yeah. Mina ngihyper ke kakhulukazi so nje manje ke ngabona ukuthi no angimtholele umunye umuntu. Yeah. Ngamtholele umunye umuntu. Yeah. So mengifisa namhlanje ubahlanganisa bazana. Yeah. Yena ke lo muntu omtholele yena ukanjani wamthola kuphi ngoba ngibone ngathi hey nalowo munye wamthola eKhawashi. Ngimthola ngeKhawashi. Yeah. Ngimthola eKhawashi ngihamba nje Ocean Mall. Yeah. Hamba khona naye. Ngambingelela mina ngambingelela. Yeah. Ngimbuza. Wena usukela abantu. Hey, hayi. No nje mengichaza skin endlela skin yakhona ala skin kanye nabo abantu abancane nje ngithanda bona. Yeah. Neminyaka mingakweni? Mina ngina 45. Yeah. Yena hayibo 45 fresh kanje. Hayibo uyajinya phela. Oh yeah. Hey uHarriet. Angithanda ukubuza indaba yeminyaka yabantu. Yeah. Yena unangaki yena? Bayimele ngimbuza iminyaka yakhe. Hayibo phela hawufethi. Oh yeah. Iminyaka izozichaza. Ayibosho uyitwanayo bosho. Hayi. Iminyaka izozichaza. Ichaza kanjani? Ichaza Betlical. Yeah. Ngcono ngoba uyayithola. Betlical. Hayi so mina ngiyabonga mfethu. Sizosho imoto. Siyahamba naye siyeKhawashi then kwasho imoto. Hayi ngeke inamcela uba wesithathu. Icela uba wesithathu. Wesithathu nawe. Hey, ngicela uba wesithathu mina hayi. Nginkulu angiboni ukuthi uzoyivuma lento. Ngoba unaso isikhwele. Yes, yeah. Angiboni ukuthi uzoyivuma lento ngoba unaso isikhwele. Ngiyafisa ngelinye ilanga kodwa manje inkinga yami njengoba ngisho ukuthi angazi ukuthi ekhaya ngempela ngoyifaka kanjani lenkulumo le. Angazi ngiyifaka kanjani because kona uyangithanda uyanginakekela ayikho into engiswele njengoba esho hayi manje ayikho into engiswele bafunga manje akwazi ukucabanga ngisho ukumbhanqa nje. Wendoda phela uyazi samadodo uyazi nawe ihlo liyabona hayi uyazi nawe eThekwini uzinhle kanjani into zinhle intombi eThekwini kuyenzeka phela nawe ubuke kodwa mase ucabanga ukuthi lo muntu wangikhipha emkhukhwini ndo manje indoda ungibizeleni kahle lana usibizo umama thina kahle. Okay ke ngikubizela ukuthi ke ngizo introduce komunye umuntu. Awume kancane ngathi ngiyithanda le nkulumo la yakhona uzongi introduce kubani komunye umuntu engithandana naye. Ungayithathi kabi. Yeah, ungayithathi kabi. Uyena lo mzwephana ngilethela lo mzwephana. Uyena mzwephana engizothandana nawe, uthandana nawo lo. Uyena umuntu ekufanele ngimazi lo. Yini ngishoda ngitshela isana sami into engishoda ngayo. Uyazi ukuthi ngenza noma yini ukuze ngigcine uhlezi uhappy. Ngitshela ukuthi yini ekufanele ngiyenze ukujabula. Uyazi ayikho into engingayenzi. Into oyishoyo ayikho into engingayenzi. Ayikho into engingayenzi sana sami uyazi. Kodwa kunokuthi ungilethele ngathi awungibukani wena ha. Lalela imake wow, ima wow. Angani mina ngibizile la. Ngiyazi mandosi. Angani isikhathi kodwa nami ngumuntu wesilisa phela make ungakanani? Ngina 25 years. Okay. And then njobe ukhuluphala manje uba ngangenze njani mina? Ungiphethe kahle nje sisandwa sami. Ngokwenze njani mangakhuluphali because ungiphethe kahle. Uyazi nawe ngithola uyazi. Njengoba sobela ubuye udrive nje uhambe nje ungazi ukuthi uyapi. Sisandwa wathi angenza noma yini nje. Wathi angenza noma yini wasayikhaya lathi ekhaya. Awusabuyi ngesikhathi. Songayithatha lento lethatha ngayo. Hey fuseka ngikhulumi nawe wena. Oh, okay. Angikhulumi nawe wena. Hey wena angikhulumi nawe. Mana wo, musukuza ngodla mina bethi mina. Hey futhi